Ngiyabonga abantwana bakaNkulunkulu Shembazani Busisi. Emanazaretha amashe sivele emhlanganweni omkhulu kade umkhulu kakhulu umhlangano kaJulayi. Futhi ngiyaqala ukubona umhlangano kaJulayi omkhulu njengalowo. Ngihlale nginitshela ukuthi lento ayimile iyakhula usuku nosuku iyakhula. Ngoba uShembe uyamema. Bonke abantu bazophelela la. Ngendlela abantu bebaningi ngayo ebuhlini. Uhlangano ngendlela obumkhulu ngayo. Ubukuhlangane nomuntu le ngasedamini lobhabhadisa. Ethi uyarenki. Abantu bebeduka lapha bedukelana, dukisa lokwazi kuduka khehla, kuduka umsizwa, kuduka makoti baba mama ngendlela abantu bebaningi ngayo. Lento yenu maNazaretha iphatheni kahle. Nize ningayoni. Ifale yini lapha kade ifale lokuphila. Akukuningi enginiphathele kona nginiphathele isibusiso mabantwana bakaNkulunkulu. Kuyenzeka ke ngithi ngiyamnika umuntu isibusiso singanamatheli kuyena. Kodwa mina ngisuke ngisikhiphile ngathi inkosi imbusise. Ngokuqina kwekhanda nenhliziyo ke isibusiso singanamatheli kuyena. Kuba naye usuke ethi naye nginami ngiyazi. Kanti akekho nokwazi noqoda size la ngoba sizofuna ulwazi. Ngiphatheke kabi ke mangizwa kuthiwa elinye iNazaretha alizwani nelinye futhi. Baba ngokuphatha. Ningayibanga into engeyona yenu. Futhi ningambanga uShembe. Anomthanda kuba naye uyanithanda. Ngenkulu ke inhlonipho nokuzithoba. Iphakama nokubongela izwe lapha Kambathini emzini wasenhlala kahle Nkosini bakwaMdluli. Ngenhlanhla yehlele phezu kwenu
enenela lonke lasemkhambathini. Ufusha phela mase efikile la ufikele njobe la emkhambathini uzele bonke abantu abale emkhambathini. Ukholwayo ungakholwa ugqoka ingubo emhlophe ungayigqokile isayoni iRoma mabelana nje size bona. Ngoba thina lokho esihamba nako kuphelele. Obona into ethandwa nabantu yonke inhlobo yomuntu iyamthanda uShembe. Yabona nje ngiza la uguqa abantu endleleni abangayigqokile ingubo emhlophe obonayo ukuthi lo muntu akakholwa kodwa uthanda uShembe. Nani-ke eManazaretha engihamba nani kinifisela lothando njalo. Kungabe indebe zomlomo ezithi ngiyamthanda ngiyalithanda unyazi lezulu kodwa kube inhliziyo ngaphakathi. Inhlanhla yehlele lizwela lapha emkhambathini. Kanti okhuzula uShembe naManazaretha asebuhleni. Nibakhulu uManazaretha asebuhleni. Uyazi indaba ngithi nibakhulu. Mhlambe nizokwazi ukuthi maye umuntu wala emkhambathini enifonela efuna ukukhuluma ukuthize nani ukwabuza injani inkosi uyibuza kumina. Ngalo ukungiphilisa kwenu ningangikhathazi inkosi izinibusise. UShembe enye inhlobo yento weManazaretha. UShembe wayemuntu wasemhlabeni ngabe zonke insuku uhamba eyohlolwa ingqondo udokotela. Akekho umuntu ongalayeli insiza abantu abaningi kangaka. Ayiphendula abanika isibusiso baphumelele efisweni zabo. Namhlanje sile emkhambathini. Noma ke sizohamba ngomsombuluko. Kodwa konke yakuhlelwa yimi. Kwahlelwa ekuqaleni ukuthi sizofika isonto libe linye la. Njengoba sizofika sesifikile lesonto siyahamba ngomsombuluko. Siya la wasuka khona lo Nazaretha. Kodwa ngiyajabula ngoba sifikile la. Ihlala kahle. Ningaze lithi uShembe asafiki ngani. Cha abantwana baNkulunkulu. Selikhule kakhulu ibandla. Uthi lisakhule liyaqhubeka. Fanele nikubambile nikubambisise. Ngoba ibandla likhula usuku nosuku. Kunemizi eminingi yakhiwayo nje. Khona futhi la eningizimu ikhona imizi. Kodwa kuyangithokozisa ukuthi ngithema ngibatshela ukuthi isonto linye. Fundisi nondaba ezitha. Abazange bathethe. Ngoba yazi ukuthi kubonga okuncane kubonga okukhulu. Uyisibusiso kona nje ukuthi sibe khona kulomuzi. Abaningi bazophila.
ngoba phela ushanga mayesefikile kuphila into eziningi inkomo iyaphila imbuzi iyaphila isihlahla siyaphila izihlahla ke ziyakhuluma noShem nazi inkomo nezimbuzi ziyakhuluma noShem ngelinye ilanga la wathi omunye ethi abantu abayeke ukuthi umkhulu ilanga maye ethempelini bahalalise umkhulu ilanga wahlupheka kakhulu abantwana baNkulunkulu ngoba wonke umuntu uma esesuthi wayesuthela kumkhulu ilanga uthi bahalaliselani abantu ma umkhulu eya ethempelini uthi umkhulu mangase bathule labantu kokhuluma lezihlahla nalamatshe ngiqinisile ayizokhuluma wayengayikhulumi into engekho wayekhuluma into eyikhona lo umkhulu wami ngoba ngimbonile nabantu abaqalekisa ngibabonile abanye baze bathishelwa yimina kwayema bevele emhlabeni iminyaka besemgodini wosizi ngoba phela okwaqalekiswa babamkhulu umkhulu ilanga kulinyanga yezulu babuthi imina ngiyokukhulula ufunde lapho incwadi Philippo 1 verse 3 Philippi 1 verse 3 no 4 Siyawubonga kuye unguye siyawubonga Nkosi yethu siyawubonga Nkosi Nazareth siyawubonga Nkosi Nazareth siyawubonga Ukabatele siyawubonga Nkosi yethu siyawubonga Somnganisi siyawubonga Somnganisi siyawubonga sikhumbule namhlanje siyawubonga Nkosi yethu ungasisi eudelweni Nkosi silusapho lwakho ungasisi
Eudelweni Nkosi silusapho lwakho ungasishila eudelweni Nkosi silusapho lwakho. Usungayifunda masitholile. Ngiyambonga uNkulunkulu wami Ngiyambonga uNkulunkulu wami ekunikhumbuleni kwami konke ekunikhumbuleni kwami konke ngezikhathi zonke ngezikhathi zonke ekunxuseni kwami konke ekunxuseni kwami konke ngani nonke ngani nonke nginxusa ngokuthokoza inxusa ngokuthokoza. baba. Ngiyabonga Nkosi ubusisa. Benginalo inkumbulo ukunikhumbula lo muzi lo. Ngoba ngihamba ngishiye kodwa benginako ukukhumbula lo muzi. Ngoba abawakha bakhuthuza yonke into abanayo wakhe bakhela mina benothando ukuthi ngelinye ilanga ngiyofika. Wonke umuntu mayakha umuzi kaShembe usuke nothando lokuthi afike ngakithi. Ungaya ebuhleni uye kwenye indawo kodwa bonke nje behlangene la bayenemiza bayakhile bafisa ukuthi uShembe afike emazweni angakubo ukuze batshengise nabantu basezweni langakubo ukuthi uShembe into enje. Abantu bayabuza walokhu ukhuluma ngomuntu esingaze simbone. Kanti lo Shembe uyofika nini? uShembe wethu enjani? Namhlanje ke uShembe ufikile abaningi bayabona ukuthi inkinga lefikile. Cha mina bantwana baNkulunkulu ngihlukile kwabanye uShembe. Kodwa bonke abakithi ngoba sivela ndawonye kubaba omkhulu. Angikubalahla, angikubathuka ngokubathanda nje ngoba phela ngithanda nami. Lento leyo ukuthanda labantu bakithi ngifundisa nina amaNazaretha ukuthi ningazondani nabafowenu. Nizondaniswa umuntu ophumile egcekeni la kwenu kwaya kulabantu abaginqa amathambo wayothi ubulawa umfowenu lokulamayo. Lo muntu belidla ndishinye lidla ngezandla zobabili nenzipho engageziwe enganqunyiwe. Ukuba wayethanda ukubulala ngithakathi wayobulala. Manje seniphuma senikhulena amadoda. Ngiyozwa umuntu ongeke anisize ngalutho. Ngoba ungasuthi wena engasathi yena cha. Isewagingela amathambo ayo uyaphila unalutho wena. Phela usezukhokha. Ubuyaphi wakhokha yena umuntu udokotela engaguli. Ingakho nje ethi ubulawa umfowenu omncane. Indaba yenu anoyihlalela phansi nabo nabe sisesodwa ubaba munye. Bese niyayithola impendulo. Kodwa mawuzophuma uye komunye umuzi ulithole icala. Njengokuthi lesikhathi mabe umama wekhaya kwakwakho. Ingane zamanje ziyafunda bese iphumule esikoleni bese ibuye isithwele isisu. Bese wena ndoda ukuze umama uthi imithe kanjani ukhona. Wemadoda ningayibuza umbuzo onophuphu phakathi ungabuza kanjani umuntu umithe kanjani ukhona kanti uzohamba naye yini.
nina mangabe ingane isikwenzekile eweqa umthetho yalimala sefanele nihlale phansi nomama wekhaya bese kuyathunyelwa lapho kuthunyelwa khona ke uyaphika noma uyavuma kodwa ke nani madoda ningaphiki into niyazi uvumekana kusho ukuthi usuzoyondla ngenkani kuyinika ilungelo lokuthi nobaba ukuthi awunankomo awunambuzi vuma ngoba usidlile isithelo ungathathi icala ulithwesa omunye umuntu angahlangene nalo mina ke bantwana bonkulunkulu ngikwazela amantombazane ngeke ngiyixoshe ingane yami mayikhulelwe mangiyixosha ngithi ayikube kabani ngoba phela ushuthi mayiphula umthetho la ekhaya yinja yami yala ekhaya akwaziwa uNkulunkulu ukuthi ubani oyokusiza ekukhuleni mhlambe le ndodana ezalwa ile ndodakazi yami iyo leyo uvusa umuzi wami usubhubha ngoba phela umfana mayiphiki ingane thatha ingane wena uyoyibika lapha emsamo ukuthi kwenzeke iphutha kwatholakala le ngane izalwa umntanami la cela amaketha la ekhaya ayiphe lesibongo sala ekhaya namhlanje bantwana kaNkulunkulu noma kule minyaka umhlangano sowaba inyama usuyubonga nje uma uthole usuku abanye bajabula bazakhala inyembezi uma bethola usuku lwalunye njengoba bezokhala nje sesihamba kodwa ayinyembezi zosiza inyembezi zenjabulo niyazi uthini ejabulisa abantu makhona ushembe noma usuku lwalunye noma isonto noma amasonto amabili ukuthi ushembe mayisefikile ezweni leni ujabula yonke into ekhona ngoba ushembe ungukuphila ukuthi ushembe ungukukhanya iminyango evalekile ushembe mayisefikile iyavuleka mayisefikile ezweni kube ngathi kusuka umkhulu umthwalo kusemahlombe yeah nimema nani bakhatheleyo leyo yimithwalo yezifo yeah nimema nani bakhatheleyo
namhlanje ngoba ushambe ngokuganya kuba sefikile ezweni kuke kube ngathi kusuke emkhulu emthwala emahlombeni njengoba ngizile lapha phambi noma ngilapha phambi kwenu angizile uzonishumayeza kepha ngizonivuselela ekukholweni enakho ngoba vele ningamakholwa akekho umuntu ongelona ikholwa la emhlabeni angaba umulaleze konke ongasile kodwa uma ubona ngathi uyikholwa ubona kwamaseba nje yodwa weNkulunkulu wami uthi ukanti uyamazi uNkulunkulu kusho ukuthi unako ukholwa kodwa kufihlekile kepha ngizonivuselela ekukholweni enakho ngoba vele namakholwa awufunda incwadi lapho Hebrew 10 verse 24-12 Abakulu Ulunabanga Binabancane Maba Anjini Angerenguwe Abakulu ayifundeke musithulile masiqaphelane ukuze kuvuswe uthando nemisebenzi emihle singayeki ukuhlangana kwethu njengomkhuba wabanye kepha masivuselelane ikakhulu njengokuba nibona usuku lusondela njengoba nibona usuku lusondela ngiyabonga Nkosi ubusise njengoba abantwana bankulu sihlangene lana sizonxusa uNkulunkulu ukuthi avusele ubuntu ebantwini asenze silisabe ihlazo
kuphele ukuchitha kwegazi esizweni. Chitha kwegazi ongenasidingo. Abantu bahloniphane bathandane ngezikhathi zonke. Bese kuheleza umoya ukuzwana. Kubo bonke abantu abakhelele lizwe. Abagqoki ngomhlophe abangayigqokile. Nina phumani nobalanda abantu lapha. Mazi abantu babamanazela bonke ngaphela ukuchitha kwegazi. Bese kuheleza umoya ukuzwana. Phakathi kwabantu abakhelele lizwe. Ukufundele incwadi futhi Johani uqala 4 verse 7 no 8. Nazareta sitolini ba ngifuni bathandekayo masithandane ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu nabo bonke abathandayo bazelwe nguNkulunkulu bayamazi uNkulunkulu ongathandiyo akamazi uNkulunkulu ngokuba uNkulunkulu uluthando ba ngiyabonga Shumela Inkosi ibusise. Bathandekayo masithandane ngokuba uthando luvela kuNkulunkulu nabo bonke abathandayo bazalwa uNkulunkulu bayamazi uNkulunkulu. Manithandana amaNazareta kusho ukuthi lobe niyamazi uNkulunkulu. Ngoba uthando akulona lona into evela kuNkulunkulu ofanele niyisebenzise into yamahala. Ngiphathe kabi ke iNazareta amalizonde elinye. Bazothinda abazivakashele bazizondana sisodwa. Ngoba thina ke fanele babonele kuthina ukuthi uthando lento enjani. Ngoba bayeza abantu baningi. Abanye bathinywe abakuba balele uthulini lomhlaba. Abanye ukugula useqesule izinyanga. Bese befika la kunina ngoba la kunina ayikho into engaphili. La kunina mase efikile umuntu uyaphila. La kusuma ngeshisho shana. Nazareta Ibani munye Alizothandwa Ujiuba Uthanda nani Ibe munye Alizothandwa Jehova uthanda nani niwe munye awizothandwa Jehova uthanda nani Jehova uthanda nani niwe munye awizothandwa Jehova. Abantwana baNkulunkulu yibani munye.
isho njani ingoma nizithanda uJehova. Uma ukhona lapha engabonanga ngasolinye khona anohlala phansi nibonisane. Nibuyisane. Kuphele ukuchitheka kwegazi. Ngoba ubona hayi ukuchitheka igazi nje baningi abantu emhlabeni noma bengabona amanazi athi kusuke khona ukuthi ababonanga ngasolinye. Anokwazi ukuyicontrola inhliziyo abantu balale basezweni. Nani makholwa. Ngoba ubona ukuchitheka igazi nje umuntu usulo control inhliziyo. Uthi akwenziwa lokho kumina. Bekunani uthi ungakusho ukuthi akwenziwa lokho wena vele uthi hayi ngiyaxolisa. Udlule mawuyikholo. Ngoba nawo amakholo ayadutshulwa. Kodwa kusuke sixakaxekeni sokubanga nibangisani nibange. Uthi umkhulu wami iNazaretha alidutshulwa kodwa makulena abanesibhamu yilabo elithenga khona isibhamu nalo. Ibhamu kwenu ngayithengi bantwana baNkulunkulu. Ningathi into enafundiswa yona bese niyayona. Ngoba mase niyonile izovele bese iyangena kunini. iNazaretha belingadubuleki. Ningagqigqile ningawazi ningawudla umuthi. Ushaya isibhamu sinqaphe ngoba iNazaretha likholelwa kushembe. Kodwa mawathetha ushembe wamsheba nomuthi waba nezintambo lezi ngathi wiring. Okhalweni. Wasi wiring phela uya-ether phela. Wasiwa wafakwa izinto uhlale befika la umuntu athi baba sengenza iphutha ngayo lo muntu akangisikanga ukuthi bemqedile. Manje mina usufuna ngenzeni mina? Uthi angisalala ebusuku. Kuningi abantu abagcabana ngako weManazaretha. Akugcoba ngotikoloshe. Manje lo tikoloshe mayefika kwena ebusuku ngeke ulale. Ngoba wena unayo yonke into, unestabelelo. Unengubo. Mawuficwa usizi, gqoka ingubo yakho. Uguqe uvule istabelelo uthandaza. Cela ushemba kusiza uzokusiza ushemba. Nipasophe nakhona la sontweni. Yenzeka umuntu aphenduka beyiNazaretha ekade inyanga. Bese hlupha, bese ngasakubika umnyanga ukuthi umnyanga izikhwama utshela ukuthi manje izikhwama zihlanjululwe noma uyayilahla. Uthi ngusuba sena ngala abe naye ngale ebabizele khoneni. Ebasika njengoba phela niyathanda ukusikwa nini. Kodwa mawusunenkinga usuqedile ukusikwa ubuze la kumina. Ungangitshelanga ukuthi usayosikwa. Kodwa incwadi nifunda njalo ukuthi ungawuphathi ngesandla sakho umuthi uyikhona. Angisho ukuthi niyathakatha. Kodwa mawusuphumile emthini, phuma emthini bese usebenzisa lo muthi lo. Othengwa inombani, othengwa phambi kwabantu. Ekhemesi le yesilungu. Mhlambe imithi yeflu kanje. Ungabonakala uphethe into eyishukulwana la ngoba phela ngelinye ilanga ngale shukulwana sincanyana. Kodwa bonke make sebekudumela bekususe kulela emzini waseyokholwa. Ngoba incane into ekhipha umuntu la esontweni. Ngiyancenga ke bantwana baNkulunkulu. Kumakhona la ningabonanga ngasolinye, anohlala phansi nibonisane. Nibuyisane. Ngoba mangabe ningahlali phansi lokho kudala abafelokazi nezintandane nosizi. Sengiphetha. Akuphume akuphele kuma kwezibhamu
ezweni ngoba leyo nto ukuqhumisa ibhamu sigcina sekufa abantu sekhona intandane nabafelokazi njengoba sihlangana sizocela kuNkulunkulu oshaya ukuba avale ithuna asenze sithi sabe futhi nehlazo Inkosi busisengizwini